Ngiyobe sengiphumula ukuphumulelwa futhi. Ngiyobe ngiloba phakade ngingesekwazi ukuzikhulumela. Mhla kuthiwe lakaduma iqhawe likhotheme kasubani ongena ezicathulweni zami asale libhodla iqiniso noma baba. Ngiyakubona lolu suku lusondele. Engizalayo intwazi yobe ikhihla esikanandi. Bakhona abayobe bekhala izinyembezi zenjabulo ngokuhamba kwami kulo mhlaba ogcwele inzondo nezithi. Ngicela ningaziboshi inyembezi zenu ngokukhalela mina. Ukuphumula kwami kuyobe kuwukuphumula kwami, ngaphandle kokuphumula kwami kuyobe kufezeka izifiso zabaningi. Iqiniso lithi ngeke ningithande nonke ngoba phela ngisiyona inethe. Lapho kuyobe sekuphelile ngempilo yami. Kuyoba sekumathunzi kwabanye abaningi abangithandayo. Intsha yakusasa nesizukulwane esozwa ngendaba ukuthi bengeke ngabakhona. Ngibuhlungu ngozalo lami eliyokhumbula lingakushoni nelanga. Imbewu yakolwandle bese iwile lomila kabusha ezweni elingale kwethuna. Mhla umphefumulo wami uhlukana nenyama. Ngize ngingakhulumi okuhle kodwa ngami. Ninike imbongi isitambu yokukhuluma ngekamagula ngegama lami. Ningabi namahloni ngokukhuluma ngami mina ngiyobe sengiloba phakade. Ngiyobonga ukukhuluma kwenu iqiniso okuyikona okungivulela indlela. Kungivulela amasango ezulu ukuze ngibe nokuthokoza kwaphakade ngale kwentaba. Mangiwushiya lo mhlaba nisale nenhliziyo ezimele ningakhathazeki. Eyami impilo yokuqhubeka ngale kwelizayo. Amadodana namadodakazi zokwetha usale ngoxolo. Mina ngingathi ngilale bazoqhubeka nokukhuluma phambili mangingahambanga ngendlela engifisa ngayo. Mayisethi umfundisi uthule othulini inhlabathi enhlabathini nongigcinela imbongi kuyongihayela le nkondlo ngoba kube sekuphelile ngempilo yami. Emva kwey'nsukwana nobiza bonke engafunda nabo engakhula nabo uMeyo londalo embiza ethi imbongi engadumile ake ngithi nje nqunywa amakhanda ziyekwe ningakhohlwa i-top runners uDJ Alitha abathobe izinhliziyo bazokuthoba izinhliziyo hleze ngale nkondlo yami yokugcina elandela ngiyobe sengilobe emazulwini ngoba ngiyakubona ukufa kuyagadle kaguqanya uyasondela mhla umphefumulo wami uhlukana nenyama nisengakhala konke okwakamhlaba kobe sekufeziwe ezami izinsuku zobe seziphelile mhla umphefumulo wami uhlukana nenyama sengisho ukuphela impilo yami u-Elias Laphothi.